NgokaMateyu 4, ukulingwa kukaJesu. Khona uJesu waholelwa ngumoya ehlane ukuba alingwe nguSathane. Esezile ukudla izinsuku ezingama-40 nobusuku obungama-40, wagcina walamba. Kwafika umlingi wathi kuye, "Uma uyindodana kaNkulunkulu yisho ukuba lawa matshe abe yizinkwa." Kepha waphendula wathi, "Kulotshiwe ukuthi akusinkwa sodwa umuntu ayakuphila ngaso, kodwa ngamazwi onke aphuma emlonyeni kaNkulunkulu." Khona uSathane wamthatha wamyisa emzini ongcwele, wamisa esiqongweni sethempeli. Wathi kuye, "Uma uyindodana kaNkulunkulu ziphonse phansi, ngokuba kulotshiwe ukuthi, uyakuya lezi izingelosi zakhe ngawe, zikuthwale ngezandla, ungaze uqhuzuke etsheni ngonyawo lwakho." UJesu wathi kuye, "Kulotshiwe futhi ukuthi, ungayilingi iNkosi uNkulunkulu wakho." USathane wabuye wamyisa entabeni ende kakhulu, wamkhombisa imibuso yonke yezwe nenkazimulo yayo. Wathi kuye, "Konke lokhu ngiza kunika khona uma uziwisa phansi ukhuleka kimi." Khona uJesu wathi kuye, "Suka Sathane, ngokuba kulotshiwe ukuthi, wokhuleka eNkosini uNkulunkulu wakho, ukhonze yena yedwa." USathane wayesemshiya, bheka, kwafika izingelosi zamkhonza. UJesu uqala ukusebenza eGalile, ukubizwa kwabafundi. Kuthe esezwile ukuthi uJohane uboshiwe, wamuka waya eGalile. Wasuka eNazaretha weza wahlala eKapenawume elingaselwandle lasemkhawulweni yakwaZebhuloni neyakwaNafetali, ukuba kugcwaliseke okwakhulunywa ngo-Isaya umprofethi ukuthi, "Izwe lakwaZebhuloni nezwe lakwaNafetali ngaselwandle ngaphesheya kweJordani yiGalile labezizwe. Isizwe sasihleli ebumnyameni sibonile ukukhanya okukhulu, nababehlezi ezweni nasethunzini lokufa kuphumele kubo ukukhanya." Kusukela kuleso sikhathi uJesu waqala ukushumayela nokusho ukuthi, "Phendukani, ngokuba umbuso wezulu ususondele." UJesu ehamba ngaselwandle laseGalile wabona izelamani ezimbili, uSimoni othiwa uPetro no-Andreya umfowabo, bephosa amanetha olwandle ngokuba babengabadobi. Wayesethi kubo, "Ngilandeleni, ngiyakunenza nibe ngabadobi babantu." Base bewashiya masinyane amanetha, bamlandela. Esedlulela phambili wabona ezinye izelamani ezimbili, uJakobe kaZebedewu noJohane umfowabo, besemkhunjini noZebedewu uyise belungisa amanetha abo, wababiza. Base beshiya masinyane umkhumbi noyise, bamlandela. UJesu walihamba lonke laseGalile efundisa emasinagogeni abo, eshumayela ivangeli lombuso, ephulukisa abantu ezifweni zabo nasekubuthakathakeni bonke. Udumo lwakhe lwezwakala ezweni lonke laseSiriya, beletha kuye bonke abagulayo abaphethwe izifo ngezifo nobuhlungu, nabakhwele ngamadimoni, nabanesithuthwane, nabafika uhlangothi, wabaphulukisa. Izixuku eziningi zamlandela zivela eGalile naseDekapoli, naseJerusalema, naseJudiya, nangaphesheya kweJordani.